Sawubona. Yini? Kuphi ingane yami? Hawu, sha ingane. Wow, nansi ni bafana bami. Hey, hey, hihi. Thathu, ezimbili, eyodwa. Qala. Hawu, sha. Hawu, ngilimele. Yebo, Dasha, ake ngikusize. Kufanele uqaphele, Dasha. Kulungile. Kulungile, ngiyabonga, baba. Ngithe qaphela. Masidlale umdlalo. Umdlalo muni. Qhumisa ibhaluni. Kulungile. Yo, hawu. Eish, ngilimele. Hawu, sha, lindela kancane. Ngiyabonga kakhulu. Ngizizwa ngingcono kakhulu. Maria, ufuna ukudlala i-tag? Yebo. Oh, baba. Masijabule kancane. Yini lokhu? Ah, Oh, kuyahlaba. ngivumele ngikusize, Alex. Oh. Ake sibheke okusha kuhlelo lokusebenza lweVanya Maniakis. Ake sikhethe lokhu. Ubaba ulimele. Ake sisebenzise ibandage. Ngiyabonga, Alex. Unakho iqhwa. Umama waseKibhithe. Ngiyimi, baba, ngiyimi baba. Hlale uqaphele futhi ungazilimazi. Sawubona, yapula. Yummy. Baba.
Steffi, wenze njani? Angikwazi ukudla ihabhula ngoba izinyo lami libuhlungu. Oh, sekwephuzile manje. Kodwa kusasa sizoya kudokotela wamazinyo. Lala kahle, sithandwa, lala kahle. Lala kahle. Steffi, vuka. Steffi, sekuyisikhathi sokuya dokotela wamazinyo. Hayi, Uya kuphi? Excuse me? Steffi, sizoba sephuzile. Nginecebo. Uphi, Steffi. Uxolo. Uke wambona intombazane encane. Njengawe. Yebo, ugijime ngalapho. Ngiyabonga. Oops. Lindani umzuzu. Aha. Excuse me? Uyintombazane ehlakaniphile. Ngicishe ngakholelwa. Ngizofihla komunye wabo. Oh yes. Wow, angikakuboni lokhu ngaphambili. Ngicabanga ukuthi uSteffi ungaphakathi komunye wabo. Kodwa yipi? Steffi, uphi Steffi? Hey! Oh Nkosi yami. Oh, ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyaxolisa ngempela. Ngixolele, ngiyacela. Sawubona. Wenzani lapha? Sidlala. Anifanele ukuba lapho. Phumani. Oh, ngiyabonga. Awesome! Aho, Steffi. Steffi, akukho sikhathi sokudlala ukucasha. Kumele siye kudokotela wamazinyo. Ngithe angiyi. Ungesabi. Kukhona ini. Kuphi ini? Kuphi? Akukho lutho. Fem, ay caramba. Aha! Kufanele ngithole indawo engcono yokufihla. Yes. Umqondo. Ubaba uzocabanga ukuthi ngiyini. Steffi, uphi? Hey! Akufanele silibale. No way! Oh, kulungile. Ngikuqonda. uSteffi wesaba udokotela wamazinyo. Kodwa uSteffi uphi? Oops! Excellent! Mhlawumbe usephansi kombhede. Hello. Oops, sawubona. Nansi. Woza lapha. Cha, ngiyacela. Ngiyesaba. Ungakhathazeki. Konke kuzolunga kahle. Asiye kudokotela wamazinyo. Ake sithathe unodoli wakho owuthandayo ukuze ungesabi. Yes. Uphi unodoli wami? Nansi. Fantastic! Umqondo.
Manje Steffi ulungele. Steffi. Sibuye futhi. Hey. Steffi, ngihlale ngikuwehlisa eceleni. Ungakhathazeki, asihambe. Kulungile, baba. Ungesabi, Steffi. Steffi, binga udokotela. Ungesabi. Sawubona, uzizwa kanjani? Ubona. Ungakhathazeki, hlala phansi, ngicela. Hayi, hayi. Ungesabi, udokotela wamazinyo unomusa kakhulu. Futhi ungathatha ithoyizi lakho nawe. Oh, yes. Oops. No way. Fantastic. Aha. Ake sibheke amazinyo akho. Vula umlomo wakho. Excuse me? Hey. Fantastic. Awanakekeli amazinyo akho kahle. Ngizokukhombisa ukuthi ungenza kanjani bese silapha amazinyo akho. Yebo, dokotela. Kumele uhlanze amazinyo akho njalo futhi kahle. Futhi udinga le bhulashi yamazinyo ukwenza njalo. Oh, yes. Fantastic. Kumele uhlanze lonke izinyo ngalinye. Ufuna ukuzama ngokwakho. Oh, yes. Yes. Ngiphelile. Ukudla kungathatha phakathi kwamazinyo akho. Futhi kunzima ukukhipha. Zama le flosser yamazinyo ukuhlanza izindawo ezinzima ukufinyelela. Oh, yes. Dokotela, ngiphelile. Umsebenzi omuhle. Manje usukulungele ezingeni elilandelayo. Kulungile, dokotela. Isinyathelo sokugcina sokwenza amazinyo akho ahlanzeke kahle siwukugeza umlomo. Masizwe. Lokho kungokwezinsalela zezintwala ulungele. Yebo, uhu. Manje asiphilise amazinyo akho. Yebo, ngilungele. Oh, yes. Vula umlomo wakho. Excellent. Amazinyo akho asekulungele. Kunjani lapha? Kuhle ngokuphelele. uSteffi ufunde okuningi ngokunakekela amazinyo akhe. Ngakho singahamba ekhaya manje. Oh, futhi ngaphambi kokuba uhambe, nginezipho kuwe. Ibhulashi lamazinyo nepasta yamazinyo. Ngiyabonga. Asihambe. Futhi ungakhohlwa ngemithetho yokunakekelwa kwamazinyo. Baba, wawulungile. Kwakungesabisi inhlobo. Udokotela wayenomusa kakhulu. Ubaba uhlale elungile. Oh, yes. Futhi manje isikhathi sokuhlanza amazinyo akho. Mhlawumbe uzofundisa uAlex noDasha. Phindani ngemuva kwami. Kulungile, Steffi. Excellent. Oh, yes. Umsebenzi omuhle. Fantastic. Nakekela amazinyo akho. Sala kahle. Oops. Oh no! Gogo. Maria, kwenzekeni? Isisu sami siyahlaba.
kufanele siya kudokotela. Wow. Sawubona, uzizwa kanjani? Isisu sami siyahlaba futhi nginephunga ebusweni. Ngiyabona, nginento engizokunika yona. Lokhu kuzokusiza. Wo, kubukeka kwanamuhla kakhulu. Sawubona, igama lami nginguRobbie futhi ngingumsizi wakho kwezempilo. Linda umzuzwana, ngihlola umzimba wakho. Isixwayiso. Ukudla okungaphilile kubonakele, Maria, udla ukudla okungaphilile kakhulu. Oh no. Kumele ngenzeni? Ukudla okungaphilile kungadala ukukhuluphala, izinkinga zezinwele nezinkinga zenhliziyo. Kodwa futhi kubi esikhumbeni. Kufanele udle ukudla okungaphilile kancane futhi ube nezempilo engcono. Bese konke kuzolunga. Kulungile, ngizozama ukwenza konke okusemandleni. Lokhu kungokwakho. Nakekela impilo yakho. Ngiyabonga, dokotela. Ukudla engikuthandayo. Cha, ukudla okungaphilile akukuhle. Kuhle kakhulu. Kuyisimanga kakhulu. Ngifuna ama-freeze. Nginecebo. Bheka. Voila. Wow, kumnandi. NginguRobbie, umsizi wakho kwezempilo. Ngihlola umzimba wakho. Unemiphumela emihle. Ukudla okunempilo kuhle futhi kumnandi. Nginecebo elingcono. Masenze ama-smoothies. Isikhathi se-smoothie. Usukulungele. Kuthiwani ngebanana smoothie? Kuzwakala kahle. Ibanana. I-strawberry. Futhi ubisi. Futhi uyu. Kulungele. Tuyu. Wow. Masihlanganise. Ismoothie yakho isilungile. Kumnandi. Ngifuna ikiwi smoothie. Hayi, kulungile. Ikiwi. Ingcezu encane yebanana. Iapple. Kulungile. Futhi ubisi. Futhi hlanganisa. Fantastic. Dasha, ismoothie yakho isilungile. Kumnandi. Excellent. Ngifuna i-blueberry smoothie. Kulungile. Ama-blueberry. Futhi ama-strawberries. Fantastic. Futhi ubisi. Futhi ngempela hlanganisa. Wo, umbala onsomi. Alex, ismoothie yakho isilungile. Ngiyayithanda. Kulungile, yebo. Kodwa kuthiwani ngamakaroti? Ungenza isimumu ngawo. Impela elinempilo kunawo wonke. Amakaroti, ama-aphula namanzi. Hlanganisa. Excellent.
Kuyamnandi. Hey! Ngiyayithanda amaswiti. Kufanele ngiqale ngani? Mhlawumbe kokubili. Izinyo lami libuhlungu. Ivan, ulungile. Kufanele siye kudokotela wezinyo. Sawubona, kwenze njani? Izinyo lami liqale ukubuhlungu ngidla amaswiti. No way. Ake ngibheke. Vula umlomo wakho. Oops. Konke kucacile, unekharisi. Hawu cha, ngenzeni manje? Udla ushukela omningi kakhulu futhi uyaqeda amazinyo akho. Yingakho kufanele udle kancane kakhulu. Kodwa ngiyayithanda amaswiti. No! Uma ufuna okuthile okumnandi, kungcono udle uju. Kuyisikhundla esihle ngoba kugcwele amavithamini. Kulungile. Udinga nokuxubha amazinyo akho kahle amahlandla amabili ngosuku. Futhi elinye lalezi likuwe, khetha oyithandayo. Lena. Ngiyabonga, dokotela. Sala kahle. Ngifuna kakhulu, kodwa kungumqondo omubi ngoba ngifuna okuthile okumnandi. Kodwa ushukela awulungile amazinyo ami. Usaphila mfowethu, zama lokhu. Fantastic. Wow! Oh yes. Masizame. Mnandi futhi unempilo. Wow! Oops. Amehlo ami. Kwenzekani? Hey! Steffi, kwenzekani? Oh no! Hawu, cha, ake siye kudokotela. Wow! Ngena, sicela. Sawubona. Kwenze njani? Amehlo ami abuhlungu. Kulungile, bheka lapha. Oops. No way. Angiboni kahle. Izinkinga zakho zamehlo zibangelwa isikhathi esiningi phambi kwesikrini. Kufanele usebenzise i-alamu ukuze ungasebenzisi ithebhulethi isikhathi eside kakhulu futhi wenze izivivinyo zamehlo. Angisayisebenzisi ithebhulethi isikhathi eside kakhulu. Sala kahle. Ngemva kwemizuzu engama-30. Fantastic. Kufanele ngibanikeze ukuphumula. Excellent. Wow! Awesome! Sekudlule imizuzu engama-30. Oh yes. Amehlo ami adinga ukuphumula. Ngicabanga ukuthi ngagula. Oops! Gogo, uyakhohlela. Ngiyazi ukuthi yini okufanele ngiyenze. Linda umzuzu. Itiye lezi hlahla lika gogo wami. Wow! Uyu lugcwele amavithamini. Luzokwelapha ukukhwehlela kwakho. Excellent! Nanga. Ngiyabonga. Ngizizwa ngingcono kakhulu. Zinakekele impilo yakho. Kuyisikhathi esimangalisayo ekuseni. Ngine-sticker pox. Ngine-sticker pox. Ngine-sticker pox. Ngine-sticker pox. Sawubona, ngingakusiza ngani? Ngine-sticker pox. Linda, siyeza manje. Sinomuntu wethu wokuqala. Yebo. Woza, shesha. Oh yes.
ngena ngokushesha. Angikaze ngikubone lokhu ngaphambilini. Nami futhi. Ngabe niyodokotela ngempela? Yebo, impela. Impela. Udinga ukugcwalisa leli fomu. Oh, yeah, okay. Sidingani? Angazi ukuthi sidingani. Yamukela nje. Okay. Ngiphothulile. Akukho lutho. Akukho lutho. Isimo sibi kakhulu. Masilinganise izinga lokushisa. Inhlekelele. Kalula. Hawu, ayikwenzeka. Angikholwa lokho. Awu, kudingeka sihlolise umbono wakho. Ngabe niyodokotela ngempela? Yebo, impela. Yebo, impela. Misa lapha. Vala amehlo akho. Ubonani lapha? Ngibona ihashi. Ubonani lapha? Ngibona imoto. Ubonani lapha? Ngibona ingwenya nenkawu bezijabulisa ephathini. Yini? Sidinga X-ray. Angikaze ngikubone lokhu ngaphambilini. Lokhu kubucayi kakhulu kunokuba bengicabanga. Ake sihlolise indandatho yakhe yezindlebe. No way. Yini? Yi-frog edansayo. Hey, ningangisiza ngalokhu uma ningodokotela bangempela. Ngiyakuqonda. Ngikutholile. Sibambelele ethembeni ukuthi kuzoba usizo. Uzoba kahle nje futhi kungani? Nginokunye ama-sticker. Ngicabanga ukuthi uCream wayephelelwe yisikhathi. Sekuyisikhathi seplan B. Tem, ulungile, msisi. Kuphumelele. Angikholwa, ngiyaphila. Njo. Dokotela, unesifo sesitika. Awu, nginesifo sesitika. Hawu uqolo, dokotela. Ngidinga udokotela. Udokotela wethu. Kodwa sesivele sazi ukuthi singasixazulula kanjani. Impela. Awu,
Yebo, ngiyabonga mantombazane. Phila. Phila. Zinakekele impilo yakho ungaguli. Phefumula. Kancane sicela. Khipha umoya. Masibheke izinga lokushisa lakho, Steffi. Okay. Steffi, kufanele uhlale esibhedlela namhlanje. Kilingile. Shesha uphole. Sawubona, Steffi. Sawubona Dasha, ngisesibhedlela. Ungangilethela amaswidi namakendi. Ngisendleleni. Asihambe, u-teddy bear. Sawubona. Oh, sawubona Dasha. Ngingakusiza kanjani? Ngithanda ukuvakashela uSteffi. Yini lokhu osesandleni sakho? Nginalo ithoyizi namaswidi. Amaswidi awavumelekile esibhedlela. Ngiyabonga ngokuhiza, kodwa amaswidi awafi. Uxolo, Steffi, amaswidi awavumelekile. Oh. Hayibo. Sawubona dokotela. Sawubona futhi Dasha. U-teddy bear futhi, kodwa amaswidi ami awaphi. Kumangaze. Oh, amakendi, ngiyabonga, amaswidi ayamnandi. Wamukelekile, sala kahle. Amaswidi awavumelekile. Amaswidi ayingozi empilweni yakho. Awunakukudla lokhu, Steffi. Sawubona, Steffi, ushoda ngamaswidi. Dasha, udokotela uthathile wonke amaswidi ami. Hayibo. Ingangilethela esinye? Kulungile, Steffi, ngizocabanga ngento ethile. Amaswidi. Nginenye imkhondo omkhili. Sawubona dokotela. Ngimina futhi. Sawubona Dasha. Ngilethele uSteffi izimbali nencwadi. Incwadi kuyathakazelisa. Dasha, awazi ukuthi amaswidi awavumelani nempilo enhle. Izimbali zakho, Steffi. Kungani kungenawo amaswidi? Amashamalo, wow, kumnandi. Dasha, Steffi, kwenzekani lapha? Eish, isisu sami. Oh bantwana, yini eniyenzile? Masihlole impilo yeni. Khumbulani bantwana, ukudla amaswidi amaningi akuvumelani nempilo enhle. Manje kufanele nihlale esibhedlela nani. Hayibo. Manje nami ngisesibhedlela. Dasha, Steffi, nidle amaswidi amaningi. Manje kufanele ngibheke izinga lokushisa kwenu. Manje kufanele silinde imizuzu emihlanu. Ngizobuya. Kamnandi. Sawubona Dasha. Sawubona Alex. Ungadli amaswidi amaningi. Kulungile. Oho, akangiqondi. Isisu sami siyahlaba. Kwenzekani? Hawu. Upsi.
Ngathini kini bantwana ukuthi ukudla amaswidi amaningi akuvumelani nani? Oh,